Sanibonani guys, how are you guys? Yenina. Usesiyangibhalela awusitshozi sothi usesithi ulibhone or lineo, sithi ulineo. Usesiyangibhalela uthi awusitshozi. Okay, I was new kule company le engisebenzela kiyo. So mangifika khona this other lady, sothi ulady ulineo no lady. This other lady hayi vele wangi-welcome ke, wangi-welcome kwaba mnandi man. Like angenza like ifile ukuthi wawereka within a healthy environment. Wabona? Uthi hayi kwaba ukuthi vele sesifoma i-friendship outside umsebe emsebenzini. Uthi the lady umarried. I think that's the only thing esinokuthi siklike because of nami I'm also married. So kwaba ukuthi sakhona-ke go seba like ke banna ba rena, wa bona, re bolela ka like bo mmatswale, the sister in laws, things like that. Uthi vele siyaqala vele siyagosipa each and every time, siyagosipa gore, oh, matswala ka wena ne ke ile gae eng eng lo yana ya khulume like that, wa bona. But I shows the relationship was good, be-right, icale ku-foundation e-right, yeqiniso, ye-sisterhood, ye-wifehood, ukuthi siyagayidana gore monna o dirileng, then angiphe mayele sidembe, yabona, sharp. Uthi kwamosheka ngokuthi my colleague uleti abe nomngani, meaning ukuthi a friend of a friend, ne understand, abe nomngani, but umngani akasebenzi the same company nathi, but bona bavela from the same neighborhood, yabona. So ngani ngama-weekends bayavakashelana. Mina noleti asivele endaweni eyi-one, so we only work together, yabona. Uthi okay, sharp. Uthi awushoze mina ngingumama, ngishadile, ngina 6 years ngishadile, but akinangwana. We've been trying for a child for several times. Ngiyakhulela, but angidluli beyond 3 months. Ngiyakhulela and then sele siyibona ukuthi sisondele 3 months, siyachitheka njalo njalo, or like kube into e-rotate-ayo. Sengiyajwayela vele ukuthi ngiba pregnant, ngiba excited, and then macala si 2 months sesiyaminya, sasaminya, sesifuna ukuthi sithandazela ukuthi 3 months sidlule, but i-3 months asidlule. Mafanele ukuthi sifike ku-second trimester, isisu siyaqetheka, i-routine esiyiphila yiyo. Uthi okay, le ndaba le angayitshelanga ulady, my colleague, angamtshelanga ukuthi kahle kahle I'm struggling 1 2 3 4 1 2 3 4, wabona. Uthi hayi, angibuze the other time ukuthi hayi, mara wena yazini, like like uhappy dala usemshadweni, but awunamntwana, so indoda yakho like ayiku ayawuthwenyi ka this thing gore awunangwana and khalingitso, wabona. Uthi hayi vele ngikhale makacala le topic one day sihleli soyi-two. Uthi vele ngikhala, abona ukuthi it's very sensitive for her ukuthi angibuze leyo topic. Uthi axolise vele, angiphi ihug, athi ngiyaxolisa, ngeke ngisaphinde ngikhuluma ngayo, sidrop like that. Uthi isikhathi sihambe, awusjozi, one time ke yena athola ukuthi leso sikhathi ke uyakhulela, uba pregnant. Hayi, ngiyamulebogisha. Kuqala ukuthi sesiyakhona ukukhuluma like ngizindaba ezi-sensitive. Angitshela ukuthi oh, mina mangikhulele my husband nge-first child wachitha in leti uconfida ku kunineo, sithi udineo, udineo uconfida kuye, mina wangijolela in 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 ye ngamkhetha nini, ayenzani, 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 yabona. Waphana ama like the advices ukuthi bayenze kanjani isimilo esinjalo, yabona. So ule ulo udineo uthi one day sihleli vele angixoxela nginabanga ukuthi indoda yakhe yachitha in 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 in, yabona, but she's pregnant, ase-pregnant kanje. Uthi ngimbuka ukuthi kunjani ukuba pregnant, ubona. Uthi vele ngicalele itopic, kunjani, how do you feel after 3 months, ini awusele kula ku-last trimester, kuba kanjani? Uthi vele ambuze ama-questions ukuthi ufila kanjani, yabona. Uthi uleti abona ukuthi it's something sensitive, but like ngiyafuna ukwazi kahle kahle ukuthi ufila kanjani. Uthi hayi, ugirl vele angabi nenkinga, angibuze ukuthi kanti wena why ungabi nengane, because you seem healthy and seseyang ne-husband yakho, what's the problem, yabona. Or awushozi-ke ngicaleke la because already sengimjwayele and sikhuluma izinto ezi-sensitive together, wabona. Uthi hayi vele, ah, ah, vele ngimtshele ukuthi no, mina every each and every time mangiba pregnant, ngiyaba pregnant, sengibe pregnant more than six times, but i-pregnancy yami ayidluli beyond 3 months. Each and every time makufika lesikhathi leso, like isisu siyachitheka. Each and every time isisu siyachitheka. Masihamba kuma-medical doctors, bathi mlomo wapopelo like uba loose, awukhoni ukuholda, uya-release, awukhoni ukuholda until 9 months. I don't know medical gore le bitsa eng yona eo, yabona. Bathi awukhona ukubamba, then kuba a certain time uya-release. So uthi ulady angibuze ukuthi hawu, so each and every time imark yenu i-3 months kanjani? Like ayikhona undlula maybe uthi 5 months umntwana aze premature or boma 6 months, 7 months, azange uzofike kuleso stage. Uthi ngimchazele ngithi, "No, I haven't." Each and every time kuba early vele sichitheka like that, yabona. So uLady athi, "Will you mind if ngingatshela this friend yami yaseneighbor ukuthi ungaba nenkinga if ngamchazela? Maybe yena there is someone amtsebang, bomamsebeletsi or bomakhosi or abantu basesontweni laba angakunceda phela le situation yakho. I don't believe ukuthi it's medical, yabona. Ngangicabanga ukuthi inesandla semfene, meaning ukuthi chemical engineering involved, yabona. Uthi uDina uthi ngithi, "Hayi man, hey, mina like I don't believe kulezo zinto lezo and I don't believe ukuthi ukhona umuntu ongi operforma i-chemical engineering empilweni yami, yabona. I don't believe in such things." Uthi asho kanjalo uLady athi, "Yeyi hey, re phela lefatsheng le le boima wena. Try, rather try nokuthi ucrashele i-idea engiza nayo. Ngicela ukutshela, ngitshela my friend, sikhona ukuthi sithole isolution kumpilo yakho." Hayi, uthi vele anga uthi vele ngingavumi immediately kulobona. Uthi ngicabanga ukuthi, or should I tell my husband first or kanjani, yabona. So uthi hayi, ngitshe ukuthi hayi, sizokhuluma ngayo elinye lamalanga, for now asiyeke, yabona. Uthi sharp. Ayi, sisu vele sakaLady vele siyakhula. Uthi mo sikhula vele, the more that thing iya hore abe pregnant, abe lengwana, like semanje seyamshisa. And abantu laba cabanga ukuthi badla together, kommerikong ba together, bayabonana each and almost each and every day because basebenza Monday to Friday, abona. Uthi one day amcale futhi athi, "Lady, ngicela ukutshela umngani wakho about i-issue yami, ke siyibheke sisi kulobona ukuthi kwenzakalani." Uthi uLady angibuze ukuthi, "Wena nomamazali wakho ninjani?" So uthi mcha, I mean, mamazali wami umuntu oright kimi, azange like angibele nezinkinga or angi-actele somehow. Ambuze ukuthi sister in laws, unabo sister in laws abangaki, ing brother in law, ing. Uthi ambuze vele those things. So uthi vele athi, "Hayi, ngino brother in law oyi-one, sister in law oyi-one, and then that's my husband, then husband abayi-three ekibo. So ha ke na like di-in-laws problems inoba hore tsona tseo. Maybe sister in law one day awugcoki kahle, uba nomona, or if the mother in law uyacompliment yena, like uba like those petty petty stuff. Ayikho into eserious engathi ngiyayibanga nomamazala or ngibanga no-sister in law." So uthi uLady ambuze ke ukuthi, "I-husband yakho, is he cheating na? Ke wambamba acheata, ke akucheatela?" Uthi before ufuna ukugatherisha i-information from uDine before angathi uyotshela the other friend. Hayi, uthi vele ngimtshela ukuthi hayi, ngamkhetha kayi-one acheata, bekachitha with this other girl. Ngamkhetha, waqolisa, wathi angeke azaphinde. Uthi ever since akunama-signs engiwabona. Uthi ambuze ukuthi, "How i-weekend, i-husband yakho yaba nawe like the whole weekend endlini na?" Athi, "Hayi, yabazi la bantu laba abanama-friends, like ama-weekend uyahamba, uyangishiya endlini." Athi iyakhona, ambuze ukuthi kuyakhonakala ukuthi from Friday to Saturday indoda yakho ibe khona endlini to show ukuthi there is nothing ayenzayo outside umshado? Athi, "Ha, like it's sometimes, like ayenzeki every day." Athi, "So each and every time uyahamba ukushaya i-one, wena ma useliwana ucabanga ukuthi unala yakhona or he has a family somewhere else or angaba lengane ngaphandle komshado na? Did you investigate?" Yabona, uthi like angibuze those questions, but like ngibe shocked ukuthi why fanele ukuthi acabangele like my husband like that. Mina I trust this man. Uthi ambuze athi, "Chomi, ngikubuza ngoba ngifuna ukuthatha masiya kumakhosi or siya kulabo mama laba bomamsebeletsi, sifike lapho ube shocked. So I need you ukuthi wazi igame yakho yasendlini, ukuthi kahle kahle i-husband yakho ime kuphi, iyacheata or ayicheat, ukuthi asama bathi hey, unengane or unabantwana ngaphandle, usafihla kwa collapse or bakela mlando, yabona." Uthi ngifile ngathi uLady ukhuluma from a point ye-jealous, yabona. Uthi hayi, ngithi hayi, mina umyeni wami akazenzi lezi zinto lezo, like monna ka di dire dilo tseo, yabona, ungamcabangeli like that, akasiwumuntu onjalo. My husband ngiyamazi, so makangekho endlini unabangani bakhe, akayenzi lento lona oyicabangayo, yabona. Uthi ku-create some sort of tension between us. Uthi uLady athi, "You know what, ngiyakhona ubona ukuthi this thing is a sensitive issue kuwe, so let's rather leave it for now and then sizokhuluma ngayo maybe next week, they already, then uzokhuluma nami. But for now check your husband before siya somewhere else." Uthi vele bayigcine kanjalo indaba. Sanibonani guys, how are you guys? Yenina? Usesiyangibhalela awusitshozi sothi usesithi ulibhoni or Dineo, sithi uDineo. Usesiyangibhalela uthi, "Awusitshozi, Okay, I was new kule company le engisebenzela kiyo. So mangifika khona, this other lady, so to lady uDineo no lady, this other lady, hayi vele wangi-welcome ke, wangi-welcome, kwaba mnandi man. Like angenza like ifile ukuthi wawereka within a healthy environment, wabona. Uthi hayi, kwaba ukuthi vele sesifoma i-friendship outside emsebenzini. Uthi the lady umarried. I think that's the only thing esinokuthi siklike because of nami, I'm also married. So kwaba ukuthi sakhona-ke go seba like ke banna ba rena, wa bona, re bolela ka like bo matswale, di-sister in laws, things like that. Uthi vele siyaqala vele siyagosipa each and every time, siyagosipa gore, "Oh, matswala ka wena ne ke ile gae eng eng lo yana ya khulume," like that, wa bona. But awushows the relationship was good, be-right, icale ku-foundation e-right, yeqiniso, ye-sisterhood, ye-wifehood, ukuthi siyagayidana gore monna o dirileng, then angiphe mayele sidembe, yabona, sharp. Uthi kwamosheka ngokuthi my colleague uleti abe nomngani, meaning ukuthi a friend of a friend, ne understand, abe nomngani, but umngani akasebenzi the same company nathi, but bona bavela from the same neighborhood, yabona. So ngani ngama-weekends bayavakashelana. Mina noleti asivele endaweni eyi-one, so we only work together, yabona. Uthi okay, sharp. Uthi awushoze, mina ngingumama, ngishadile, ngina 6 years ngishadile, but akinangwana. We've been trying for a child for several times. Ngiyakhulela, but angidluli beyond 3 months. Ngiyakhulela and then sele siyibona ukuthi sisondele 3 months, siyachitheka njalo njalo, or like kube yinto e-rotate-ayo. Sengiyajwayela vele ukuthi ngiba pregnant, ngiba excited, and then macala si 2 months sesiyaminya, sasaminya, sesifuna ukuthi sithandazela ukuthi 3 months sidlule, but i-3 months asidlule. Mafanele ukuthi sifike ku-second trimester, isisu siyaqetheka, i-routine esiyiphila yiyo. Uthi okay, indaba le angayitshelanga ulady, my colleague, angamtshelanga ukuthi kahle kahle I'm struggling, 1 2 3 4, 1 2 3 4, wabona. Uthi ayi, angibuze the other time ukuthi, "Hayi mara wena yazini, like like uhappy dala usemshadweni, but awunamntwana, so indoda yakho like ayiku ayawuthwenyi ka this thing gore awunangwana and khalingitso?" Wabona. Uthi hayi vele ngikhale makacala le topic one day sihleli soyi-two. Uthi vele ngikhala, abona ukuthi it's very sensitive for her ukuthi angibuze leyo topic. Uthi axolise vele, angiphi hakathi, "Ngiyaxolisa, ngeke ngisaphinda ngikhuluma ngayo," si-drop like that. Uthi isikhathi sihambe, awusjozi, one time ke yena athola ukuthi leso sikhathi ke uyakhulela, uba pregnant. Hayi, ngiyamulebogisha. Kuqala ukuthi sesiyakhona ukukhuluma like ngizindaba ezi-sensitive. Angitshela ukuthi, "Oh, mina mangikhulele, my husband nge-first child wachitha." In leti uconfida ku kuNineo, sithi uDineo, uDineo uconfida kuye, "Mina wangijolela in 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 ye, ngamkhetha nini, ayenzani, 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 ayenzani," yabona. Waphana ama like the advices ukuthi bayenze kanjani isimilo esinjalo, yabona. So ule ulo uDineo uthi one day sihleli vele, angixoxela nginabanga ukuthi indoda yakhe yachitha in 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 in, yabona, but she's pregnant, ase-pregnant kanje. Uthi ngimbuka ukuthi kunjani ukuba pregnant, ubona. Uthi vele ngicalele itopic, "Kunjani? How do you feel after 3 months in ini awusele kula ku-last trimester, kuba kanjani?" Uthi vele ambuze ama-questions ukuthi ufila kanjani, yabona. Uthi uleti abona ukuthi it's something sensitive, but like ngiyafuna ukwazi kahle kahle ukuthi ufila kanjani. Uthi hayi, ugirl vele angabi nenkinga, angibuze ukuthi, "Kanti wena why ungabi nengane? Because you seem healthy and seseyang ne-husband yakho, what's the problem?" Yabona. Or awushozi-ke ngicaleke lapho because already sengimjwayele and sikhuluma izinto ezi-sensitive together, wabona. Uthi hayi vele, ah, vele ngimtshele ukuthi, "No, mina every each and every time mangiba pregnant, ngiyaba pregnant. Sengibe pregnant more than six times, but i-pregnancy yami ayidluli beyond 3 months. Each and every time makufika lesikhathi leso, like isisu siyachitheka. Each and every time isisu siyachitheka. Masihamba kuma-medical doctors, bathi mlomo wapopelo like uba loose, awukhona ukuholda, uya-release, awukhona ukuholda until 9 months. I don't know medical gore le bitsa eng yona eo, yabona. Bathi awukhona ukubamba, then kuba a certain time uya-release." So uthi uledi angibuze ukuthi, "Hawu, so each and every time imark yenu i-3 months kanjani? Like ayikhona ukudlula maybe uthi 5 months, umntwana aze premature, or boma 6 months, 7 months, azange uze ufike kuleso stage?" Uthi ngimchazele ngithi, "No, I haven't. Each and every time kuba early vele, sichitheka like that," yabona. So ulethi athi, "Will you mind if ngingatshela this friend yami yaseneighbor ukuthi ungaba nenkinga if ngamchazela. Maybe yena there is someone amtsebang, bomamsebeletsi or bomakhosi or abantu basesontweni laba ngakunceda. Phela le situation yakho, I don't believe ukuthi it's medical, yabona. Ngangicabanga ukuthi inesandla semfene, meaning ukuthi chemical engineering involved, yabona. Uthi uDina uthi, ngithi, "Hayi man, hey, mina like I don't believe kulezo zinto lezo and I don't believe ukuthi ukhona umuntu ongi operforma i-chemical engineering empilweni yami, yabona. I don't believe in such things." Uthi asho kanjalo uletha athi, "Yeyi, hey, re phela lefatsheng le le boima. Wena try, rather try nokuthi ucrashele i-idea engiza nayo. Asi ngicela ukutshela, ngitshela my friend, sikhona ukuthi sithole solution kumpilo yakho." Hayi, uthi vele anga uthi vele ngingavumi immediately kulobona. Uthi ngicabanga ukuthi, or should I tell my husband first or kanjani, yabona. So uthi hayi, ngitshela ukuthi hayi, sizokhuluma ngayo elinye lamalanga, for now asiyeke, yabona. Uthi sharp. Ayi, sisu vele saka sakaledi vele siyakhula. Uthi mo sikhula vele, the more that thing iya hore abe pregnant, abe lengwana, like semanje seyamshisa. And abantu laba cabanga ukuthi badla together kommerikong, ba together, bayabonana each and almost each and every day because basebenza Monday to Friday, abona. Uthi one day amcale futhi athi, "Lady, ngicela ukutshela umngani wakho about i-issue yami, ke siyibheke sisi kulabona ukuthi kwenzakalani." Uthi ulady angibuze ukuthi, "Wena nomamazali wakho ninjani?" So uthi mcha, I mean, mamazali wami umuntu oright kimi, azange like angibele nezinkinga or angi-actele somehow. Ambuze ukuthi sister in laws, unabo sister in laws abangaki, ing brother in law, ing. Uthi ambuze vele those things. So uthi vele athi, "Hayi, ngino brother in law oyi-one, sister in law oyi-one, and then that's my husband, then husband ambayi-three ekibo. So ha ke na like di-in-laws problems inoba hore tsona tseo. Maybe sister in law one day awugcoki kahle, uba nomona, or if the mother in law uyacomplimenta yena, like uba like those petty stuff. Ayikho into eserious engathi ngiyayibanga nomamazala or ngibanga no-sister in law." So uthi ulady ambuze ke ukuthi, "I-husband yakho, is he cheating na? Ke wambamba acheata, ke akucheatela?" Uthi before ufuna ukugatherisha i-information from uDine before angathi uyotshela the other friend. Hayi, uthi vele ngimtshela ukuthi hayi, ngamkhetha kayi-one acheata, bekachitha with this other girl. Ngamkhetha, waqolisa, wathi angeke azaphinde. Uthi ever since akunama-signs engiwabona. Uthi ambuze ukuthi, "How i-weekend, i-husband yakho uyaba nawe like the whole weekend endlini na?" Athi, "Hayi, yabazi la bantu laba abanama-friends, like ama-weekend uyahamba, uyangishiya endlini." Athi iyakhona, ambuze ukuthi kuyakhonakala ukuthi from Friday to Saturday indoda yakho ibe khona endlini to show ukuthi there is nothing ayenzayo outside umshado? Athi, "Ha, like it's sometimes, like ayenzeki every day." Athi, "So each and every time uyahamba ukushaya i-one, wena ma usoliwana ucabanga ukuthi unala yakhona or he has a family somewhere else or angaba lengane ngaphandle komshado na? Did you investigate?" Yabona, uthi like angibuze those questions, but like ngibe shocked ukuthi why fanele ukuthi acabangele like my husband like that. Mina I trust this man. Uthi ambuze athi, "Chomi, ngikubuza ngoba ngifuna ukuthatha masiya kumakhosi or siya kulabo mama laba bomamsebeletsi, sifike lapho ube shocked. So I need you ukuthi wazi igame yakho yasendlini, ukuthi kahle kahle i-husband yakho ime kuphi, iyacheata or ayicheat, ukuthi asama bathi hey, unengane or unabantwana ngaphandle, usafihla kwa-collapse or bakela mlando, yabona." Uthi ngifile ngathi ulethu ukhuluma from a point ye-jealous, yabona. Uthi hayi, ngithi hayi, mina umyeni wami akazenzi lezi zinto lezo, like monna ka di dire dilo tseo, yabona, ungamcabangeli like that, akasiwumuntu onjalo. My husband ngiyamazi, so makangekho endlini unabangani bakhe, akayenzi lento lona oyicabangayo, yabona. Uthi ku-create some sort of tension between us. Uthi leti athi, "You know what, ngiyakhona ubona ukuthi this thing is a sensitive issue kuwe, so let's rather leave it for now and then sizokhuluma ngayo maybe next week, they already, then uzokhuluma nami. But for now check your husband before siya somewhere else." Uthi vele bayigcine kanjalo indaba. Hayi, uthi vele isikhathi sihambe vele, uthi isikhathi the more siya vele, uthi ngirevisite le topic yethu sakhuluma naye mina nolady. Uthi vele ngimbuze, ngikhulume ke nolady, ngithi ngicolise, ngithi, "You know what, like I think that they nekele go high and stuff like that, but I'm sorry, but I still need to help towards le ndaba yami, ngifuna umntwana." Uthi hayi, ulady naye vele a-apologize taba ifite just like that, but athi ukhulumile na the friend of the i-friend yakhe, ukuthi a friend of a friend, yabona, i-friend kalady, ukhulumile naye. Uthi bangeza Wednesday, then Wednesday uzomisa komunye umakhosi. Then Makhosi can be able to assist or assess indaba yakadineo, yabona. Uthi okay, sharp, i-Wednesday ifike, sishayise. Uthi mashayisa, hayi, sithathane-ke, sihambe sonke soyi-three, siye kuMakhosi. Bona basale emotweni, kungene mina enumeni ngiyi-one. Uthi hayi, ngifika uMakhosi, Makhosi shaya amathambo, mathambo phansi. Ah, afike angitshela, athi, "Makoti, ngibona inkinga," yabona. "Hawu, ngibona inkinga." Athi, "Kanti abantwana bakho badla yini?" Uthi angibuze direct, straight, angazi, angajikaji, athi, "Kanti abantwana bakho badla yini?" Uthi ngimangale. Uthi hayi, ama-doctor athi what, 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 popelo yasayetseng yasayetseng. Wathi umlomo wesibeletho awubambi, awukhona ukubamba until i-full term, uyareleasa before, yabona. Uthi ngichazele uMakhosi. Makhosi uthi mangikhuluma, uMakhosi ushikinya ikhanda. Uthi mind you, awusijosi, like ke first time kuya kuMakhosi. I like, I don't believe it, angibelieveli kubantu abaso, abantu abangcolile bezintuthu. Uthi vele, like, that's my mindset, angibelieveli kibo at all, ubona. Uthi angitshele, athi, "Why abantwana bakho bahamba ngesikhathi esi-one bonke?" Uthi angibuza, athi, "Why bahamba ngesikhathi esi-one bonke?" Uthi vele ngibe shocked. Uthi athi kimi, athi, "Wathi ba gore wena immediately uma uba pregnant, the first person azi ukuthi u-pregnant umyeni wakho before wena ubona." Uthi ngithi kuye, ngithi, "No, it's because of fane ke ba le di-mood swings, ngingadli in." Athi, "No, akusikulokho." Athi, "Why umyeni wakho azicala before wena ukuthi wena ukhulele na?" Yabona, uthi like ngibe puzzled, kisakushisha, ngingazwisisi ukuthi kahle kahle uMakhosi ufuna ukuthini ngomyeni wami, wabona. Uthi athi kimi, athi, "Uyamthemba umyeni wakho ne?" Uthi vele ngivuma, ngithi, "Yebo, ngiyamthemba umyeni wami." Athi, "Yena uyakuthemba ngempilo yakhe na?" Uthi ngithi, "Sathembana." Uthi uMakhosi ahleke, athi, "Makoti, awusiready ukuthi ngingakunceda. Ma uready, uzuphinda ubuye, cause yonke into engikutshela yona uyayiphikisa engqondweni yakho, and angisebenzi ngabantu abangangibelieveli mina. So the day uready, uzabuye." Uthi ayicede kanjalo vele i-consultation, kungabi nama-answers, amyeke kanjalo, amyeke puzzled. Athi, "The day uready, uzobuya." Athi, "Angifuni ukukhuluma into umuntu angiphikise." Athi, "Mina ngiyakhona ukubona okungale, wena ukubona, ubona kwangapha kuphela." Uthi asho kanjalo uMakhosi. Uthi uDineo uthi ngifeel ukuthi yazini, what a waste of time and money, bengizoyenzani kahle kahle la, wabona. Uthi vele ngiphuma, vele ngibele emotweni, ngitshela lama-ladies uthi, umuntu akazi indaba zakhe." Uthi wabona, uthi uLady athi, "No chomi, like lo wena, like uyakwa wadoubtwa. Why uba doubting Thomas? Why udoubta, wabona? Why udoubta? Bomele ukuthi uyile wena ube open minded, ukuthi whatever kutshela yona wena, uzofika endlini uyi-analyze. Ungafiki lapho udoubt. Labantu laba bakhona ukubona ukuthi you don't believe in whatever yenzayo, and angeke azokhona ukuconsulta phela if you like you react like that, yabona." Uthi uDineo uthi ngithi, "You know what, guys, in asihambeni." Uthi sihambe vele, hayi, sihambe, sibele vele. Uthi mina vele ngizibelele endlini. Uthi like uma ngisendlini, ngibe nalesi thing ukuthi I want to tell my husband man ukuthi hayi, yazini. Uthi sise ngifile ukuthi ngitshele umyeni wami, sihambe siyoyithumela kulo Makhosi, bayasiconsulta, yabona. Uthi something in me ithi, "Hayi man, ungasho next, ungasho next, thula," yabona. Uthi ngiqale i-conversation gore, "Yo, mara myeni wami, masingahamba nje khe siyobheka ukuthi why singabi nabantwana, kungayenzakalani? Cause since siluze abantwana, azange sihambe soyithi siyobheka." Uthi like the husband waba puzzled and waba shocked gore, Why usho kanjalo? Why usho kanjalo? Sofuna uhamba izinyanga wena, sofuna ukuhambela izinyanga." Uthi the way like umoya wakho wavuka, waphakama ngakhona, uthi ngabona ukuthi la ikhona into off. Uthi ngoba nento engitshela ukuthi la ikhona into off, "Wena sofuna uhamba izinyanga, wena uhamba izinyanga, ufundisa ubani izinyanga? Ye ye lina, ufundisa ubani izinyanga?" Yabona. Uthi vele kube umuntu oba so defensive to an extent ukuthi ngibona ukuthi uMakhosi lela ngathi I'm not ready, bekayimina lento ukuthi I'm not ready. Uthi ngithi, "Hayi, like I was just asking ukuthi how about hambe siyo-check, because nabo abantwana bayenza, bayandlula, bayenza, bayandlula. So mina nawe azange siyohamba siyobhekisisa outside medically ukuthi inkinga ini." Athi, "Ngibona mina nginyangani, kwabona la ngigijimisa imithi." Uthi Dine uthi, "I know, you know." Uthi Dine uthi ngithi, "I, you know ukuthi mina I don't believe in such things, so that's why bengithi bekwi-idea nje. I didn't say we can go," yabona. Uthi ngidrope like that, or awushozi bushobo akarobala. Azangibuza ubuthongo ukuthi like kube ngathi ivideo iyadlala in my mind, the way beka-reacta ngakhona uma ngimbuza ama-question. Uthi ngizibuza ukuthi, hayi man, if ever this person u-innocent, wafuna ukuthi a-reacte like that? Uthi vele leyo la ngwaba ne-tension ukuthi embhedeni asilali sikhadlile, omunye ulala ubhekile, omunye ulala ubhekile. Uthi ngabona lapho ukuthi wabona mo tshwanetse gore mosadi a tose phenti ya gage kgolo, ayi abone gore kgwetsa thuso gore jwang. Wabona, uthi ngizitshela from lapho ukuthi, you know what, I'm going to seek help. If ever this thing i-traditionally, I just want to know ukuthi ubani traditionally oyenza lezi zinto zenzo ngempilo yami. Uri awushoze ngivele emsebenzini, ngifike ngichazele uLethu ukuthi yeyi, ngafike ngatshela umyeni, umyeni ngi-reacta like this. Wabona, uLethu uthi ngitshela ukuthi nami mina I've been suspecting your husband ukuthi there is something yenzakalayo or ifamily yakhe abakwenzayo, 'cause like it's impossible ube nabantwana more than six solo baya phansi, but the husband akaphakama as the head of the family, athi asamsobheka ukuthi what's going on. Athi mna I suspect ukuthi there's something going on within ifamily yakho, yinke ibundoda yakho or indoda yakho. Uthi sisho ngithi senomo asihambeni kumakhosi. Uthi lelo la ngishayise sithathe half day emsebenzini. Uthi sihambe, uLady manje angikhaphile, friend isale. Uthi uLady vele angikhaphe. Uthi masifika laphayana, awusitshozi, umakhosi vele angibambe, vele angibambe. Uthi ngithole kuneline, uthi angibize elayinini, athi ngifuna uma so manje uready ukuthi ufuna ukuza ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Uthi ngithi yebo makhosi. Uthi vele ngivuma like uthi nawe vele sengiready ukuthi ngezwe ukuthi kwenzakalani, so ngifuna ama-solution makhosi, ngicela ungincede. Uthi makhosi athi uvuthela mntwanami emathambeni. Uthi ngivuthele. Uthi kulabona like uye so confident ukuthi ngiyothola into engiyifunayo or ke bile le that thing gore ke kry-a ntho e ke e nyakang. Uthi ufike ngithi, uthi umakhosi thatha ibhek, ayithi phansi amathambo, athi abantwana bakho bonke bayaphila, bonke bayaphila, mara bahlala phakathi kukwamabhotlela amayonayisi. Athi bonke babe a re ba ba beile ka line. Eish, ngizabe ngikhuluma isipedi. Ba ba beile ka line, a re lepotlele le lengwe le lengwe ngwana ka le na le leina. A re bana ba gago ba phela, ba ba berekiša ba mmušong wa lefifi. Uri awusoze kwaba ngathi khona umuntu wangishaya ngempama indlebe zami. Uthi zathi trrrr, yazi le sound. Uthi asangibelieve umakhosi into angitshela yona. A re ke a ba bona ba ba beetse leplanka, a re mo godimo leplanka ba tsamaya ka go latelana, a re ba ba beile maina ka go latelana ga bona. Bana ba go ba bona ba phela, mara ba phele bophelo bo rena re bonang ka mahlo, ba gona ba phela and ba bereka every day, ba bereka. Wena o bona gore go normal o le mosadi o lose bana ba bantši, so o sa tsogo wa re o le mosadi wa tswa gore o ile bona gore go diragalang. Uthi vele angitshele umakhosi, abona uthi leso sikhathi makakhuluma, a re that sound in my ear, ithi trrr, a re ke nkare ke bona dinaledi. Athi amtshele ukuthi, do you want to know ukuthi ubani uthatha abantwana bakho? Do you want to know ukuthi bakuphi, ungabathola kuphi? A re ngawuthusha, but for me to proceed any further, ke batla R20 000 cash le kgomo tse pedi tša go phela, ke mo ke tlo go thušang. Uthi awusuze ngabona lapho ukuthi impilo inzima. Athi umakhosi ungitshela ukuthi abantwana bami banga exactly the same number. Athi akekho umuntu owaziyo except mina nomyeni wami ukuthi ngiluze abantwana abangaki, even uLinda angamtshelanga. Uthi the minute angitshela ukuthi abantwana bami abashonile, abadlule emhlabeni sebayingaki, athi that's when ngabona ukuthi lo muntu lo lezi zinto uyazibona, akaphuphuleti wadibona, yabona. Uthi from there kwabe sengifuna iplani yokuthola izinkomo, ukuthi money benginayo, benganankinga, my husband has money, so but bengifuna izinkomo eziphilayo, but I didn't want him to know ukuthi ngila kunala ngihamba khona and they are trying to help me. Hayi, uthi awushoze ngivele ngihambele bathengisa khona izinkomo, ngingasatatazeli, bathi ngizothi ngizoya next week or in. Uthi ngihambele bathengisa khona izinkomo, ngizibhadale vele izinkomo. Uthi ubaba vele ungitshelile ukuthi umakhosi uthi ungitshelile ukuthi areke dipholwana dipholwana, meaning ukuthi dipholwana yini lama inkomo lezi zamadoda ya yabona ezi-two, and then azinale mali. Uthi vele vele a-organizele abantu athengi khona ukuthi bangakhona ukuzideliva nakamakhosi. Uthi vele abakhombise abalide indlela, vele bafike vele kamakhosi, makhosi amukele izinkomo, amukele nemali. Uthi amtshele ukuthi ngicela ukuthi nge-weekend utshele le husband yakho ukuthi unala uyakhona, ungamtsheli ukuthi uyakuphi. Ungamtshela ukuthi uzabe ukuphi, but umtshela ukuthi maybe ukuthi uya ku-relative or emshadweni or uyakuphi. Just make it a secret, angazi ukuthi uzoyenzani, because if ever he finds out ukuthi ufuna ukwenzani, izo-disrupta le ritual esiyenzayo and it will affect. It means ukuthi abantwana bakasazoshona forever-ke manje. So you need ukuthi umfihlele, angazi ukuthi ukuphi. So you need to book yourself into a hotel lazothi mawusuka la uzoza la e-midnight, then sihambe semfuleni. Masuka emfuleni, hambe uyolala lapho, wabona, for a weekend. Umyeni wami kuzombona after le process sesiyicedile. Uthi awushozi because of ke batla thuso and I want to find out ukuthi enhle kahle kahle kwenzakalani. Uthi ngivume yonke into, ngi-arrange. I had to lie to my husband ukuthi umamkhulu wami, hey, in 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 ini unomsebenzi wesonto, I need to go home in. Uthi vele ngicreate i-story vele naye the husband, because of abona gore ho etsahalang, avume, yabona. Uthi ngihambe ngizibhukhe into a hotel. Uthi vele ngizibhukhe Friday night. Uthi vele Friday midnight umakhosi vele angifonele. Umakhosi angifonele athi, "Ngicela ukuthi uze-ke, sizoya nasemfuleni." Uri awushozi bekukuqala ngidriver bushiwo ke sachabi. Uthi bengidrayiva ngathi ngihamba nomuntu uhleli la ku-passenger seat yami, ngingasabi next. Uthi like ingqondo yami yonke, my energy, my body, my soul, bekuthi ngifike kumakhosi, makhosi ayenze whatever ayenzayo, asavavisa izinto zami. Uthi ingqondo yami beyilapho, bengasanandaba na anything else. Uthi ngifika amakhosi, makhosi ayenze ritual, ayenze ritual, ayenze ritual, acede, sihambe semfulweni. Uthi le mfuleni ngithole vele umakhosi ubekile vele ama-vest a-white, abantwana bami bonke. Uthi angitshele athi, "Nawe bapha amagama, cause le baphila amagama, sizobabiza ngala magama baphe, cause bavundle esiswini sakho, fanele ukuthi sibabize ngegama, ngamagama wakho, bazozwa wena." Ore awushozi ama-vest abekiwe lapha phansi mo gaufi le metsi, abekiwe di-vest. Uthi kuthengiwe, go rekile dilo tsa makhosi. She didn't specify ukuthi yini, yabona. Uthi kuthengiwe izinto, umakhosi vele uthi ubeke phansi. Uri awushozi I had to name each and every vest, ngiphe igama. Or each and every vest ke felina, or wena usimangmang, wena usimangmang, wena usimangmang. Uthi umakhosi knows ukuthi how many girls and how many boys, so nje lo kumfana, lo kuyintombazana. Uthi nginame each and every vest, nganame, nganame. Uthi angitshele athi, "Ngicela ukuthi ubabize." Athi ubabize, ubatshele ukuthi umama wabo uyababiza laba khona khona. Or awushozi ke babitse, ore ke babitse ka maina, ke babitse ka maina. Uthi leso sikhathi umakhosi ucalile ngezinto zakhe zama rekeng, niyibiza ini lento labo umakhosi bayivuthelayo yona leyo. Uthi aqale vele avuthele umakhosi, aqale vele izinto zakhe, aqale izinto zakhe, aqale izinto. Ore awushozi gogola le go ba mathata go tlo go bontsha dilo. Uthi I'm telling you, inkomo e-one ibuyohlatshwa ngale mfuleni a re midnight bošego ka di-am re ka nokeng. Uthi inkomo ihlatshiwe, kuyenziwe, uthi go tswe this thing le, inkomo le re ke moshwang yini ngesiZulu lokhu lokhu? Ish, yini lokhu ngesiZulu, moshwang man, this thing le like ish, yo hayi ngiyahlupheka, yabona ke manje bayibiza ini, angazi nge-English yini, ngiyazi ngesipedi moshwangi, nigugule man, hayi yabona. So uthi bakhiphe le nto le, moshwang owahome. Uthi vele after seyi-process acedile, uthi vele angigeze ngayo, angigeze ngayo. Uthi angigeze ngayo, angigeze ngayo, angitshele ukuthi ma ufika ehoteleni awugezi, udlala unjalo umntwanami. Athi uzobona kusasa ekuseni, ubuye la, sizocedelela le ndaba. Or awushozi azange ngibuze anything, ngangena emotweni ngahamba, ngalala. The following day makhosi angifonela, "Makoti, buya." Uthi, "Makoti, vuthela futhi." Uthi manje sengivuthela vele isikhwama manje, we want to see the results, into esiyenzile ukuthi is it working or isebenzile or isazosebenza, stuff like that. Uthi afike vele ngivuthele. Uthi mangivuthela zilahle phansi. Uthi makhosi athi, "Ya, into yakho yenzile, abantwana bakho balele, ba-right," wabona. Uthi angitshela athi makhosi athi, "Makoti, mina ngeke ngikukhethele ukuthi uqhubeke ngomshado wakho, ungachubeki ngomshado wakho, but umuntu oba responsible ukuthi abantwana bakho bashona yilo muntu olala naye embhedeni every day." Athi lo muntu lona uhamba i-black magic, usebenzisa i-black magic. Athi each and every child wena oyenza naye lo mntwana lo kumele ukuthi alethe imiliyoni endlini, each and every child oyenza naye iletha imiliyoni endlini. Athi abantwana bakho bayasebenzisa for money rituals. Athi your husband knows everything, that's why nanoma ushonele umntwana abalava idabo awurekela di-gift. Are o rekela eng, makoti? Uthi umakoti vele asho athi, mina my husband umuntu right, in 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 uyangisupport. Athi it's not ukuthi yakusupport, athi ke guilt emujang. Athi your husband o berekisa bana ba gago for the money rituals. Athi uhlala comfortable endlini enhle, but iyabanda, iyabanda, ayinasello sangwana because of your husband, and he knows ukuthi wena ngeke uze usi-check-e because uhlala usho ukuthi I don't believe in such stuff. Uthi awusitshozi, yo, imagine, uthi awusitshozi, yo, umuntu uthatha nasemini. Hey, izinto zabo makhosi ngikuzithembe. Yo, clap once or I was just like, ngibe so shocked, ngibe shocked. Or nahana nako tse ngibhukile, ngisho hotel, angikho endlini. Uthi like he's been calling, angitshela ukuthi ngi-right, angi-check-a. Like athi my husband, the reason iledi makakhuluma ngaye like ngiba overprotective is because of bekangivikela aba-family members makangitshela ngabantwana ayenzani, ari nankemela bo-neighbors mabangangibuza izinto, athi bekangimela loya muntu loya. Like that's why ngibe ngibelieve ukuthi right and die yami angeke ayenze something ebhede ezongizwisa ubuhlungu. All awusho makhosi once asho lezo zinto, asho lezo, athi uthi after aceda ukungitshela everything, angibuza athi uyayifuna impinda na, impinda imshaye. Uthi ayifuna impinda imshaye, do you want to punish him or ufuna ukumyeka? Uthi ngitshela umakhosi ngithi, you know what, for now I'm not ready, ngicela ukuthi ungiphe isikhathi, ngizobuya. Uthi okay, makhosi vele angitshela ukuthi mafuna ubuya sisi, sizocontinue la sigcine khona, I don't have a problem. Or awushozi, you know, wanna like uba ngathi uyishell, like uphumile umele emoyeni, uyabona like ubona impilo yakho under i-microscope. Uthi I was like that. Uthi like lo muntu lona siphila impilo e-right, so siya kule vacation instead expensive, uphila expensive, siphila kamnandi nje, thinking ukuthi yonke le mali mina engiyibona iza endlini, ahlala nemali, ahlala ethenga imoto ezintsha, imali ecreatwa ngegazi labantwana bami. Uthi I didn't know what to do. Or I was just, I went to the hotel, ngafonela one of my friend wenye province. Uthi ngamfonela, ngamtshela ke lo friend lena umfana ilaba abasebenza umsebenzi lokuthi nababona nina la waphi certain amount and then bayenza inkinga zakho zidisappear, yabona. Uthi vele ilabantu labo, uthi vele ngimfonele, ngimtshele ukuthi I want ukuqasha ukuthi uyenze umyeni wami 1 2 3 4 5. The friend was like, no, hayi, angeke ngikhona ukuyenza, like I rather find someone else azokwenzela. Athi no, uthi usisi ma the friend makala, uthi ngishaya uvalo vele, ngithi eh no, asiyeke this thing, ngizokhuluma nawe ngelinye lamalanga. Uthi hambo sister, manje why ufuna ukumenza so, ubona? Uthathi it's a long story, but ngizoxoxela one day, for now asiyeke. Or awushozi ngidle unembeza ukuthi ngifuna ukumbulala. Uthi ungishaye vele unembeza gore ngifuna ukumbulala lo muntu lo, how can I do that to my husband, wabona? Or awushozi sharp, ngibiyele vele kube isande, ngibiyele endlini. Ayi, mangifika endlini umuntu wabe lovey dovey, ngithole vele angithengele chocolates and roses, hayi kube mnandi. Athi yobe ngumisa in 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 in. Or awushozi nami like unembeza manje uyangishaya ukuthi benguthi bengifuna ukumbulala, but I know ukuthi wenzeni, so I cannot show him ukuthi I know ukuthi bekayenza ini, yabona. Uthi ngifike endlini ngipretende nami ngibe lovey dovey, or motho a nyake or ke gane ke re no, I'm tired, I cannot do that with you. Uthi I'm tired, yabona. Uthi amtshele ukuthi lamalanga la like distance ye umuntu makafuna ukuthi sishaparaze uyala, kanti kwenzakalani, yabona. Uthi the husband vele kube, yabona, uthi so uyala and like says been 29 days, uyawazi ngithi bathanda ukucount amalanga. Cut. Sorry guys, siyaventa ngisho la isikarichacha. Back to the story. Okay, usisi uthi Usisi uthi ayi vele kube ukuthi manje ngibile emsebenzini ke. Uthi ngingamtsheli ulady. Uthi ngingamtsheli vele ukuthi what's going on. Makhosi uthizeni ini ini. Uthi ngingamtsheli ulady na kube ukuthi ucabanga ukuthi vele indaba sensingiyeka lesa sikhathi ihangile. Angazi ukuthi mina ngifo ngenze i follow through ngayenza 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 ngabona. Uthi ngingamtsheli next vele ngi-acte normal. What I was choosing ngisemsebenzini, my husband angifonele ukuthi wenza ini. Uthi ngithi ngenza ini ngani? Athi wenza ini, uhamba umakhosi, angisho wena. Wabona? Uthi hawu, uthi ngithi ngenza ini? Abomakhosi bayenza, athi ngithi uhamba abomakhosi wena, ngisho uhamba abomakhosi. Wabona? Uthi abe so aggressive efonini. Uthi ngicabanga ukuthi musangindini la, it's either lo muntu lo uzongishaya. The way like he was so aggressive ngakhona efonini means ukuthi umakhosi, the husband went to umakhosi wakhe. Makhosi was like, "Yeki, abantwana basekho, the wife we really 1 2 3 4 5." Uthi vele indoda athi, "Ufuna ukungibulala wena, ufuna ukungibulalisa, uyintsha." Yabona, uthi vele angithuke efonini. What I was shows ngibona ukuthi lana ngisenkingeni. Uthi ngifonele umakhosi, ngimtshela ukuthi hey, umuntu ngathi ufind out. Makhosi was like, "It's either you come here right now, siyayicethelela lento lena, or your head izoba senkingeni, because this person knows ukuthi wenzeni and angeke, akekho umuntu ozokuyekela udisrupta isinkwa sakhe." Or I was chose it was around 9 a.m. ekuseni, ngiceda ukufika emsebenzini. Uthi ngasika ukuthi ngafika ukuthi ngiyakhula. Uthi I went to Makhosi. I was like, "Makhosi, do whatever you can, do whatever you can. Angifuni umuntu lo mina azongibulala njengabantwana bami. Yenza into ofuna ukuyenza." Uthi Makhosi was like, "Do you want him ukuthi abe or athi?" I want two options. Or I was just angakubotsa gore ke kgethile gore abe, ngachoose that one. Uthi the minute mina ngikumakhosi naye bekumakhosi wakhe, so makhosi was like, kufanele ukuthi senze masinya because lo muntu lona usekumakhosi wakhe manje, seyi-survival of the fittest between abomakhosi. Or awushoze umakhosi wahlanganisa, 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 waba sothunisa izintuthu zakhe, wathunisa izintuthu zakhe, wangithunisela, wathi hamba uye endlini. Wafika endlini, makathoma athi uyalungala, uthula ukuthi tu, ungamphenduli, athi izinto zami zizokuphendulela. Uthi awushoze isikhathi sokuthi ngiye endlini sifike, uthi unembeza uyangishaya. Uthi ngijukile ukuthuka, ngithuka ukuthuka. Uthi angisakhona ukudrayiva imoto, ihambe iyacima yonke indlela. Uthi vele ngihambe. Uthi vele uma ngifika vele endlini, vele ngimthole vele ulele. Uthi vele ngifike ngipheke, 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 ngipheke. Uthi ngiceda ukupheka vele avuke. Or awushoze hatsoga umuntu kube ngathi vele ulost. Or awushoze ayikona ntho e njang to know ukuthi indoda yami iyahlanya, ihlanyiswe yini. Ayikho into engidla kufana naleyo. Or awushozi umuntu abe lost, abe ngathi kwenye iplanet, akhuluma izinto engazwisisi, or ngithukwe vele kube umuntu ukuthi usofuna uhamba yena, bazombulala, abantu bayamfuna, in in in. Ore abulele lutho walibulelang. Uthi ngibona ukuthi le ingangami, let me call the family. Uthi ngifonele mother in law ukuthi umntwana wakho akasi-right, ngicabanga ukuthi sim-admite hayi kosibhedlela. Mother in law ayisilabo mama laba aba abalenye sikhulu wise kulobona, ilabo mama laba bafuna ukuhlola, bafuna ukuhlola bona. Uthi ngithi kuye kufanele ukuthi simise ku esibhedlela, bayamcheck, asi right, in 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 in, yabona. Mother in law was like, "Say no more, ngiyeza, I'm on my way, ngiyeza." Uthi vele ngiforced indaba ukuthi my husband bam-admit esibhedlela, bam-admit ayohlala khona. Uthi ke-forced because I know if my mother in law goes and go and consult, bazongikhipha ukuthi the wife did something. Or awushozi ke-forced, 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 ba re bamisha kokha kithi indoda yami ayihamba izinyanga, indoda yami ayihamba izinyanga, angivumi. Motho wa ka o ya ko sepetlele, o tlo ba right. Or awushozi, I'm telling you today, my husband usesibhedlela sabantu abahlanyayo. I'm the one responsible for that. The family, they went, bahamba, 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 baye ezinyangeni. They had to find out ukuthi wenze yini, but mina I'm denying everything. Ke ba botse ka dirang thole dirang nna se nna. Or awushozi ngiphila impilo yokuthukwa ukuthi one day ngizovuka ngifile or ngizovinda ngihlanye. Or gona no ke bereka sa ke berekela makhosi, a ke gola tšhelete tshwanetse ke go makhosi, makhosi a papa futhi findweling ukuthi ngivikeleke. Or awushozi monna o dira nto e bohloko mothale e tswa mo yena. Or awushozi manje ngiphila impilo ebuhlungu ukuthi ngiphila out of fear ukuthi lo muntu lona abangayi kwezinyanga ezi-powerful, one day afola, ngiyazi ukuthi uzofuna ukumbulala. So right now ke bolela lona, so ngiresignile emsebenzini, ngithole omunye umsebenzi omusha, ngimuvile la sihlala khona, ngihlala endlini yami esha, but monna wa ka ka kwa ko-psychiatric ward hospital uphila khona. Gore awushozi a ke sana relationship le di-in-laws tša ka kaofela cause they are calling me moloi. A ke moloi. I was trying to defend myself, but ba mpitša moloi. Hayi, mina shem, ngiphelele ma-advice ku-2025. Like, sengiba shocked every day, like each and every day angifunda isitori, ngiba shocked, ngiba shocked. Yabona, once ufaka umakhosi emshadweni wakho or once ufaka a friend of a friend emshadweni wakho, o tsebe gore create bomb, ucreate bomb engungasikhona. I understand i-situation kasisi ukuthi she was fighting for abantwana bakhe, but now it's sad ukuthi sowuyaphila, uphila ngokubaleka because of azomenza ukuphi. And obviously akekho umuntu ongayifuni revenge, so now you need to work each and every time, usebenzeni kanzima, usebenzele umakhosi. What will happen if Makhosi dies? Hayi, bye guys.